We are marching to the promise. We are marching. We are marching, marching with Jesus. We are marching to the promise. We are praising. We are praising, praising with Jesus. We are praising to the promise. We are praising. We are praising, praising with Jesus. We are praising to the promise. We are marching. We are marching, marching with Jesus. We are marching to the promise. We are marching. We are marching, marching with Jesus. We are marching to the promise. We are praising. We are praising, praising with Jesus. We are praising to the promise. Step by step. Step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. We are marching. We are marching, marching with Jesus. We are marching to the promises. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. John 3:16 uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wazanela ngendodana yakhe ezeleyo ukuba yilowo nalowo okholayo angabhubhodi abe nophilo phakathi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Genesis 3:15 ngizokwenza ubuthe phakathi kwakho nowesifazane, ngizonenza nizondane. Ngizonenza nizondane nenzalo yesifazane. Inzalo yesifazane iyochabaza ekhandeni lakho. Inzalo yakho iyoshaya isithembu senzalo yakhe. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amahubo 1:1 ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni abakolotayo. Uma umntwana kaNkulunkulu akumele ube nabangane abangenzi intando kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mateyu 5:14 Nina ningukukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ngesitheko. Qonda ukuthi njengoba singusanda sikumele sihambe endaweni ezikhanyayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Isaka 3:5 Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. Liqonde ukuthi themba uJehova, ungathembi okubi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Abasekorinto bokuqala isahluko sokuqala verse 18 isihloko sithi ukuhlakanipha kaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe. Izwi lesiphambano lingibula kwababhubhayo, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Lisho ukuthi uma uwumntwana kaNkulunkulu wenza intando kaNkulunkulu, ubukeka njengesilima kwabantu abenza izinto zezwe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.